kule nkosazana yabo nje bakuphela kwayo izalwane insizwe ezintathu bayoyenzela lo msebenzi abayenzela wona namhlanje njengoba kade ngiphuma nabo ngiyanabo lapha esibayeni kade yobona inkomo yakhe akakhuliswa ngayo uma wakhe sibonga amandla nje ukuthi ethesesele yedwa umamchune ekwazi ukuthola amandla ukuthi umntwana emkhulise so umakhelwane. Inibingelele nonke babukele emakhaya igama nguSimangaliso ngokwamtshali umagalela gase njengengonyama uLinda Mkhondo Nzelenduna uMasi avutshelwe echobeni uKhondlo uGebisa babukele emakhaya nantuke lolu hlelo lenu zikhiphani emtshezi babukeli emakhaya namhlanje sila endaweni yasemshaya zafe Escort emtshezi la khona esibizwe khona konome memulo wakwamkhize umunye wodade wethu la esibizwe khona so babukele emakhaya ngizocela nje ukuthi umama wala ekhaya kube uyena ozosithatha asibeke ukuthi kwenzakalani but before semveze babukeli emakhaya ngizocela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe uyashare uyakhomenta wenze sure ukuthi uyalike abafowethu siyacela kuwo wonke ama page wethu Facebook TikTok and YouTube channel bafowethu siyacela usizo nazo ke bafowethu singabambezeli mama Mkhize siyacela ukuthi usithathe usibeke kokwami uchazela babukele emakhaya ukuthi zikhiphani la ekhaya. Sanibonani la ekhaya kwaMkhize kwakhabazela kaMavovo amalala nomnavuka khiphila ngwagcawe kayihlandla yebo la kwenziwa nini la ekhaya la ekhaya kuyamuli iqalwe kwenziwa umhlonyana izolo bekumhlonyana yagida la ibaleni ntombi nakusasa sekwenziwa umemulo siyagida kusasa ngale umemulo intombi nangomsombuluko yobigida namhlanje izobe ivali ukhwaya bazovala ikhwaya namhlanje bogida kuze ngomsombuluko kuba ngena isagcoba ibovu gida okokuqala ngomsombuluko zoba segida kakhulu sehlobile sebukwa noma ngawubani zingasezinhle secwebezela hayi ke ngithi ngizocela ukuthi indodakazi iphathe kahle imisele ingalwenzi olubi ngomsombuluko nangesonto beyibona ukuthi iyahlonipha ekhaya ihloniphe yazi ukuthi lento engiyenzele uma yayenziwa obaba umalo obaba kasekho sekwenza uma wami lento engimenzela yena ngenzela ukuthi ehloniphe yonke into engimtshela yona ehloniphe akatshela umuntu wangaphandle ehloniphe ebuye ezokusho nangabe ngayifuni lento sihambe sikhulume nomakhelwane sithi esiyocela ukuthi siyomcela ukuthi masuyenza lento enje kanje cela umise kanje. Ngiyanibingelela nonke phakathi sila ekhaya kwaMkhize kwakhabazela namhlanje kwenzelwa umafungase wala ekhaya wokuqala wokugcina umakoti wenzela umntanakhe ukuthi nje uyambonga bafaneni bonke abathathu uyena yedwa intombazane kade sale nesifiso sesibonga ukuthi useze waphumelela ukuthi amenzele ukuthi konke okufanele kwenzeke izinto ezinhle kuyena kuhambe kahle ngoba manje mhlasimbe uma ngabe engazanga akwazi kumenzela angeke zihambe kahle izinto zakhe nathi simfisela ukuthi konke ke kukhanye kuqhubeke kukhanye nalabe kumnyama khona kube khona ukukhanya siyambongela kumakoti yena okwazile ukuthi akwazi ukuqhubeka nokumenzela umntwana siyabonga nakuyena uTozo siyabonga sibonga nje ukuthi naye abekezele kuze kufike lesikhathi sanamhlanje uqaliwe ke izolo kuyaqhutshekwa siyabonga kakhulu ukuthi siyazi uNkulunkulu uzosisiza kuzohamba kahle konke
kuze kufike esiphethweni. Kusho ukuthi bebeyomkhombisa inkomo yakhe abambonga ngayo. Bebeyomkhombisa inkomo yakhe le abeye kuyona lapha esibayeni ukuze ikwazi ukuhlatshwa. Isihlatshiwe ke manje shuthi ke umcimbi uyaqhubeka. Siyabonga nathi. Mina ngu-aunt wakhe ke mina wakubo kababa. Mina ke lo uMakhabazela. Ngiyabonga. Sanibonani, igama lami nguTozongo wakamkhize. Kusukela izolo kade senza umhlonyana, namhlanje sesenza umemulo. Umalo uyangikhulisa. Ngiyabonga kubazali bami ukuthi bethole leli thuba lokuthi bengenzele umemulo. Ngibonga nje umalo nje ngendlela nje asikhulise ngayo. Ngithi ngiyabonga namandla nje ukuthi nje zami ukuthi ekwazi ukuthi engenzele umemulo ngoba kade ayifisa ukungenzela. Ngithi nje ngiyabonga, ngizizwa nje ngijabule. Angazi ukuthi ngingathini. Kuthiwa kumnandi ukuthi umzali umbonge esaphila ukunokuthi umbonge esehambile. Manje ngithi ngiyabonga kakhulu. Ngiyohlezi ngikuthanda futhi nje ngijabule. Ngithi nje nobaba lapha khona cela ukuthi nje esikhanyisele uqhubeka izinto sibe nje namandla esiphilisele nawe nje ukhuluza ukhokhobe. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonga nabangani bami abangisingathile. Ngithi bangani bami ngiyabonga ukuthi ningisingathe ngaphandle kwenu angiyilutho. Ukuba nomngani kuba nje into eningi. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonge nobhuti bami bonke, nomamkhulu, nomamncane, no-auntie, nobaba omncane, bonke nje ifamily yami. Ngithi ngiyabonga kakhulu ukuthi izongisingatha. Umndeni nje wami ngiyabonga kakhulu. Nomalo osibhinqisile, uMamvela sinoma nje simthathele phezulu. Sathi sicela ezosibhinqisa wasukuma wawumama omakhelwane wethu. Siyabonga nje kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Yebo zizobakhipha kakhulu kusasa nangomsombuluko. Yebo besicela nje nawe ukuthi uphumelele angathi ungasheshe ufike. Siyabonga. Ngiyanibingelela ababukeli, ngiyanibingelela kuwo wonke umhlaba kwisikhiphani. Mina nguMamvela wakwaNtshaba, ngumakhelwane wala kaMkhize. Njengoba ngila ngaphakathi ngiceliwe umama wakaMkhize ukuthi ngizobhinqisa abantwana. Njengoba ngizobhinqisa abantwana la ekhaya kunomemulo kwemula uTozo, inkosazane yala ekhaya. Njengoba uthena ungena la mntanami wafica intombi zicula besifake emgonqweni. Njengamanje njengoba ubona sekusithe ngamacansi kanjena abantwana basemgonqweni sebengale kwamacansi. Njengoba sebengale kwamacansi ke abasakhoni futhi ukuphuma noma kanjani. Njengoba ngihleli nabo la endlini nguma wabo ngibagadile ngumbhinqisi wabo, ngizobagada kuze kuyothi ekseni bese ngiphuma nabo futhi ngibakhiphe lana ekseni behambe beye emfuleni. Kuzothi emini ngaleso sikhathi leso esizoshiwo iphoyisa okuyilona le ndawo iphoyisa lenduna eligade umemulo ukuthi bazogida ngasikhathi sini. Ngiphinde futhi ngikhuphuke nabo futhi sebezogida. Izolo kuqala umhlonyana njengamanje umemulo. Ngomsombuluko uzobe usaqhubeka umemulo. Lokho kusho ukuthi ke mntanami kade eyobona inkomo yakhe akemuliswa ngayo abazali bakhe. Njengoba ngumzali nami nginokwazi kakhulu ukuthi ubaba walekha uMkhize wahamba wabashiya abantwana bebancane wabakhulisa uma wabo. Okusho ukuthi lokho okuqhutshwa uma wabo uMamchulu kwakade kuyifiso sabo nomnyeni wakhe ababesikhulume umbaba uMkhize esaphila
ukule nkosazane yabo nje bakuphela kwayo izalwa nensizwe ezintathu bayoyenzela lo msebenzi abayenzela wona namhlanje njengoba kade ngiphuma nabo ngiyanabo lapha esibayeni kade yobona inkomo yakhe akakhuliswa ngayo uma wakhe sibonga amandla nje ukuthi ethesele yedwa uMamchunu ekwazi ukuthola amandla ukuthi umntwana emkhulise so womakhelwane kuwumthetho nosiko nje impela kuyahambisana mntanami kuwumthetho nje impela nosiko ngenkathi nje uphuma endlini uyobona inkomo lapha uyaguqa ngamadolo akho amabili bekukhombisa obaba wakhe nje bade bemkhombisa inkomo yakhe bese yasukuma ebonge njengoba esukume wabonga